Okay, grade 12 sanibonani. Siqala i-episode yomsebenzi omusha wama-graphs. Ngiyacabanga ke ukuthi abantu bazokhumbula ka grade 11. Kwa grade 11 there's quite a number of graphs abantu engibakhombise wona. Manje ngoba sesikwa grade 12 ngifuna siwa define eqala. Si define ukuthi yini function khona nizoyi understand lento. Asiyichazeni yini function before siye noma ngaphambi kokuba siyokwenza okubizwa ngokuthi i-inverse of a function. Because ngoba kuyenzeka uyidwebe igraph ingabi function, kuyenzeka futhi uyidwebe ibe ifunction. Kodwa lokho ke sizokuchaza ngokuthi sibuke lento esizoyenza la. Lo msebenzi esiwenza la into esiyenzile kwa grade 11 nakhona kwa grade 12 ngesikhathi sasenza noma sikhombisa ku analytical geometry. Into sayenza igraph of a straight line, igraph ye straight line le. But ngifuna ukuyikhombisa ke once again before ngiye kwi inverse yayo. Khona nizobona ukuthi yini inverse ye graph. Right. Sizosebenzisa i-table form ukwenza leyo nto. Khona nizoyi understanda kahle because kunama set of numbers ngokwehlukana kwawo. Khona inumber esiyinikezela ku x bese u-x ezenza zibe ezika y. Lento eqaleni ngangiyidescribe kanje noma ngangiyidescribe kanje. Ngangithe uma unomshini ekhaya, right? Umshini ekhaya wokwenza ama blocks, right? Umshini wokwenza ama blocks. Iqiniso la wena ufaka inhlabathi which is sand, uphinde ufake usimende, cement, uphinde ufake amanzi, water, right? Ukufaka kulo mshini, lo mshini bese wenzani, uyakumixa, mix it, right? Mawusukumixile umshini ukukhiphele komunye umshini, lo mshini lo yila kungena khona inhlabathi elingana ukwenza i-blocks bese iyapresswa, pressing, then ekugcineni bese sikhipha ini i-block, bese sikhipha i-block ekugcineni. Athi yabona la okusho ukuthi na kwi-function khona into efanayo. Kwi-function kunezinto esiyifakayo siyifaka kulo mshini lo ozoyiprocessa, but mawusuyiprocessile umshini seziphuma ziyi-product ye-process, i-process eyenziwe ama initial stages which is our raw material, right? Which is our raw material. In this case i-raw material yethu u-x esizowufaka kulo mshini bese usinikeza ama values ka y. Mase sinama values ka y kanye naka x, then bese siyakwazi ukudweba igraph bese kuba siyibona ke leyo graph ukuthi is it a function or not a function. Ayithi siyayizwa leyo nto engisho. Siyoyidefine ke mangabe sesibona leyo nto ukuthi yini kahle kahle i-function. Ake sibukeke in terms of numbers. Makuthiwa lento siyenza ngeinamba.
Uma lento kuthiwa siyenza ngeinamba izoba nje. Sizofike sithi kunale number ewu3 kodwa engithi mangiyifaka la emshinini yona ifike iphindaphindwe kabili. Mayisiphuma ngaphesheya isiwu6. Mawubuka lo kanye nalo waya abafani. Kodwa omunye uyiproduct yokwenzeka emshinini. Lo it's a product of what is happening emshinini phakathi. Emveni kokuba ufake wena an original number which we call noma esibiza ngokuthi it's a raw material. Therefore u3 mayengena emshinini eyophindwa kabili kuyophuma u6. Kuyoba ubani ke mangabe emshinini kungena u4 kuyophuma u8. Kuyoba ubani ke emshinini mangabe kungena u2 kuyophuma u2. Do you see that? Ukuthi kunezinto okufanele siyifake thina emshinini bese umshini uyayiprocessa ngendlela yakho bese usinikeza lokho esikubiza ngokuthi i-output. Therefore khona le branch le esiyibiza ngokuthi it's an input okuyile branch yama x-axis, that is our input. Bese kuba khona lokhu esikubiza ngokuthi it's an output okuyile branch yama y-axis. Ile branch yama y-axis ngoba mase sifakele okuzophuma lo, sifakele okuphumelo, sifakele kodwa simfaka kuphi? Simfaka emshinini ukuze egcineni sazi ukuthi siproducer iblock. Ngoba mawunenhlabathi nosimende namanzi awukabi nalo iblock wena. Cha, awukabi nalo. Awukabi naso ngisho isteen for that matter. Athi siyayizwa lonto. Up until lezi zinto zifakwe emshinini ziprocesswe, zimixwe, bese ziyacompresswa ekugcineni ke bese iphuma. So we are more interested in seeing what sikhathazeke kakhulu noma sifuna ukubona kakhulu ukuthi kwenzakalani la. Uma sesikwazile ukwenza lokho siyobe sesichaza ukuthi function yini bese sithi i-inverse yini. Bayangizwa abantu ukuthi ngithini. Right. Let us now go and do it. Nanko ke umshini wethu. Nanku umshini wethu. Generally umshini lo. This is a general format of a straight line. But this one is a specific line. Lo kungaba yinoma imuphi. Kodwa lo uline othilo wodwa ngeke kube yinoma imuphi. So uma ngabe ke umshini wethu, if our machine is having 2x then plus 1, what is it that will come uma thina sifaka lo, sifake lo, sifake lo? Ake sibuke ukuthi kwenzakalani. Sizoqala la sibhekele. Uma sifaka u-not, no 1, no 2, not, no 1, no 2. Sizoyibuka ngayinye. Right? U-not, no 1, no 2. Uma sifaka u-not endaweni ka-x, angithi uyabona ukuthi inamba siyinikeza u-x. Uma sifaka u-not endaweni ka-x, sizoba usiyaprocesswa ku-not. Sizoba thina no 2 times not oku-not plus 1 kusinikeza u-1. Mangabe sesifaka u-1 sizoba no 2 times 1, sifaka u-1 manje. 2 times 1, 2 plus 1 phuma u3. Mase sifaka u2 sizofaka u2 la sibe no 2 times 2 kube u4 plus 1 phume u5. Kusho ukuthi maqondana no 2 thina sino 5, maqondana no 1 thina sino 3, maqondana no not thina sino 1. Angithi siyayibona into engiyenzile. Ngoba ke ayikapheli process esiyenzayo, siyaqhubeka ke. Sesiyofaka u-1 sifake no -2, -1 and -2. So there is -2, there is -1. Uma sifaka u-1 la
sizoba no 2 times minus 1 kube minus 2 minus 2 plus 1 kuphuma minus 1 kusho ukuthi ku minus 1 kuzophuma minus 1 mase sifaka minus 2 la sizoba no 2 times minus 2 kube minus 4 minus 4 plus 3 plus 1 kuphume minus 3 kusho ukuthi lapha ya sizoba no minus 3 right sesikwenzileke okwenziwa umshini khumbula ukuthi ngitheni kuwena ngithe umshini is there to process our function is our machine right a processing machine what is it that we are processing we are processing the inputs yonke into esiyifakile siyayiprocessa la phakathi bese kuphuma the output the input are the x values the input are the x values nanka ama input ethu ama x values esiwabiza ngokuthi ayini ama domain they dominate the scene right they dominate the scene therefore they are domains ngoba ibona bakhona ibona babusayo ibona futhi abalawulayo ukuthi output uyophume ubani ngoba ngaphandle kwabo there will be no output okay bese kuba khona the outputs mangikhuluma ngama outputs ngikhuluma ngalawa ama values lawa ya which are y values and they are called range ama x values wonke lawa ngenhla lawa esiwafaka emshinini abizwa ngama domains bese kuthi ama y values lawa angezansi umphumela walokho esikufaka emshinini kwa processor sikubize ngokuthi khona kuyini kuama range siyibona kanjani ke lento on a Cartesian plane ngoba phela umsebenzi wethu uzoba kwi Cartesian plane lento iyotholakala ngokuthi kwi Cartesian plane we have two axes the horizontal one represent the x values which are domains and the vertical one represent the y values and they are called range antiyibona leyo the vertical one represent the y values and they are called range and the horizontal one represent the x-axis bamelu x and babizwa ngokuthi bama domain bamelu y and babizwa ngokuthi bama range khumbula ke leli point leli ungalikhohlwa ila izinto ziqala khona zonke angiphinde futhi ila izinto ziqala khona zonke asichazeke ukuthi iqala zonke kanjani asichaze ziqala zonke kanje ngeke uqhamuka usuhamba kade uvela uhamba never ngeke uqhamuka usuhleli kade uvela uhleli never ngeke futhi uqhamuka ukhuluma kade uvela ukhuluma uthini uthisha uthi usuke kade ungakhulumi 0 bese uyaqala uyakhuluma athi ayizwa lona usuke kade uthule noma ulele 0 bese uyavuka angiyabona usuke kade ulele 0 mawulele there is no motion except motion yokubreatha komzimba wakho nokuphamba kwegazi but umzimba nje uyilalele nje uyithulele nje there is no motion so ke leli point leli yilona point esilibiza ngokuthi it's a point of origin
i-point of origin ileya ya limelwe ubani u0 ku-x ngoba kusuke kungakenzeki lutho, kanjalo futhi limelwe u0 ku-y ngoba kusuke kungakenzeki lutho. It's a point of origin where ila zonke izinto zi-originator khona, ila zonke izinto ziqala khona. Siyayizwa lento engishoyo? So ke zingaqala kanjena ke izinto. Mangisuka la ngiya kwi-positive direction, kusho ukuthi zingaqala izinto iqale kahle. Kodwa mangisuka la ngiya kwi-negative direction, kusho ukuthi ziyakwazi futhi ukuqala izinto kodwa iqale kabi. Ngifuna ukuthini mina ngifuna ukuthi enkundleni yama-athletics la sigijima khona, if your start or your starting step, or I would say igadi, ma uqala nje usuku ugijima niqhudelana ngokugijima, ungagijimanga kahle, ungasukanga kahle, I'm telling you usuke ngo-negative and basuke bazokushiya abanye. Ngenye indlela fanele ube positive in mind, positive in fitness, positive also in your eye, ukuthi nansi into engiyibukayo, nansi into engiyifunayo, nansi into engifuna ukuyireacha. Anti siyayibona leyo. So because you are positive, nokusuka kwakho kuzokwenza usukele phezulu kunabanye. So ke la kwi-point of origin la izinto iqala khona, ziyakwazi ukuqala kahle positive end, ziyakwazi futhi ukuqala kabi negative end. Uthi uyasuka ushibilika, ngeke bemiswa abanye ngoba wena ushibilikile. Never, they will continue. Athi uyayizwa leyo nto engisho, kusho ukuthi uqale kabi wena. Ake sibuke in the case of soccer. Kusuke kwenzakaleni kwi-soccer uma niqale kabi? In the very first minute, abantu bavele bakore. Hey, uyazi ukuthi niphelelwa amandla, niyademoralizeka, niphelelwa amandla, nilahla ithemba, nibe yinto zonke ibhedayo ngoba niqale kabi. In the first minute bashaya igoli ngakini, nina niqalanga kahle, niqale kabi. Seniyocindezelwa yilokho, ayibona. Niyocindezelwa yilokho ke ukuthi banishayela igoli ngeminute lokuqala uyozuphela umdlalo, banehlule kanjalo. Ake siye kwi-case yomculo. Emculweni uthisha uyantraina, untrain nilungele ukuya kwi-competition. Mase nifikile kwi-competition, babodwa abangena laphayana bayaqhaqhazela. Abekho esimene esihle, bayaqhaqhazela. Ngalesi sikhathi uthisha ozobhidisa, the choir conductor enlead sekufanele niqaleke manje nicule. Ngalesi sikhathi ethi nje start, vele kube khona obhimbayo, then you are done. Senehluliwe njalo. Ngisho seningavumbuka phakathi nendawo nilicule kahle iculo lenu nize niyoliqeda, kodwa ngoba nithe naliqala kabi, negative direction. Lokhu uqala kabi ke nokuqala kahle engikuphawula la kuma domain kuyenzeka nakuma range. Nakuma range kuyenzeka niqale kabi niqale kahle. Yini lena engishoyo na? Ngithi ke kuwena kuma range mawuqala ushona le uqale kahle positive, kodwa mawuqala wabheka le uqale kabi negative, usohluliwe emculweni. So lezi zinto ngifuna uyithathe uyigcine kuwena njengezinto ezibalulekile, i-discussion yami nawe le ebalulekile echaza lento ekade ngisho la. Now that umshini wethu ususenzeleke lesi sithombe, sesibuka i-table, sesisuka kwi-table ke siyahamba siyoyidweba le graph khona sizoyibona sisho kuqala yona ukuthi i-function na noma ayiyona i-function.
before siyofika kwi-inverse yayo. Before siyofika kwi-inverse yayo sizokwenza kanjalo. That was our introduction.